nje Vote to Drive sila ePietermaritzburg njengamanje iqhawe lami lapho selikhalela emuva nalo iGrand 10 qhawe lakithi khamba kanjani akusefani ya selehlile uvalo kabi yami akade ngekho kade ngizenzisa qhawe lakithi mfowethu kuyibongela nje mfowethu ngokuvotela mfowethu abantu njengoba mfowethu uhambe lulude kangaka mfowethu kusukela nje abantu bekuvotela besho ukuthi mfowethu wena umuntu okumele ungene kule competition mhlawumbe nje mfowethu uzizwa kanjani ngizizwa ngijabule kakhulu ngeke ngibabale ngawani nje baningi kakhulu igama engalisho elilodwa nje ukubonga ngaphandle kokubonga kukho ngeke ngibabale ngawani ngoba okunye kuzoqhatha ngasho ukuthi South Africa yonke ngiyabonga bafowethu enikwenze kuyimini nikwenze nabanye ya mfowethu kunabanye futhi abadlale ngiyacabanga ukuthi indima enkulu kakhulu njengalabo abanyulile bavele babonga bavele bamvoti bawanika wena njengosikhinkili nje mfowethu emazwini nje mfowethu kanjalo abantu akade nabo kwi competition kodwa babona ukuthi hayi engathi impela hayi ngathi umqansa ngandlulisa utho labo senzela vuthu lokho nje vuthu labo asolvuthile qhawela kithi mawami usize i-announcement mama ithi uMbeje uyena umuntu number 1 mhlawumbe nje nawe ukudlulisa nje amazwi ungawadlulisa kuyena uMbeje Mbeje mfowethu ngingathi nje ngiyakubongela mina njengomnikazi wemoto ethengwe cash ngithi nje uyiphathe kahle imoto yakho ubabonge nabantu abakuvotelile mfana wami uqhubeke njalo umhloniphe umuntu ingqinamba mama bezikhona ingqinamba mawami endleleni mhlawumbe nje iziphi ingqinamba mhlawumbe obhekene nazo njengoba sesila ingqinamba ikona ukuthi abebenominatiwe abayisupportanga kahle icampaign lokho ngingakusho bekufanele iphushwe yibona bengafanele iphushwe yimina kodwa ngithole seyiphushwa yimina ngingasaphushwa yibona ba discourage kakhulu ngiyabaxolela unumber 1 uyineni unumber 2 wawinani number 3 wawinani unumber 1 uwine imoto okuMbeje loyo obehamba phambili ngamavoti kusukela ekuqaleni kuze kube manje egcineni and then unumber 2 wethu wathola u15,000 uvusa ihlatshwayo loyo be unumber 2 then unumber 3 umbaliza amadosha utholeke leya gift enhle bimboziwe okuyi laptop ethengwe ka game for 5,000 rand slip usiphakathi lapha yes mawami nangonyaka ozayo uzophinda ube khona futhi umncintiswano ngonyaka ozayo uzoba khona umncintiswano but ungakashaya uDecember ngicela balindele i-competition ezongena angiyazi ukuthi ngizothatha ama category but ngihamba ngempela manje angidlali isukile ayisiyabonga kakhulu mawami siyabonga qhawela sizwe mfowethu hayi mfowethu uyakwazi ukushayela inkosi kakhulu uyinkosi kakhulu hayi sokubona mfowethu ngoba sibizi sithatha yonke into ufuna ukubona usungavakala lapho so drive uzophuma kabi yami uzoyibonela mfowethu umsebenzi uphumile kabi yami ayi uqopha umlando lapha khona pho oshaya khona kwaSani hayi mawuthi iqhunulatsha sohlupha ya makuthi awungifuni nakulokho noma ukhomba ungeseka kuyobe sokubuthakathi ngenze konke okusemandleni nami ukuthi abaningi bangithinta bangincoma engizweni ayikona mfowethu unakho konje mfowethu kusikhumbuza ibhova 100% mfowethu hayi mfowethu hayi mina lo ngikhale njalo mfowethu hayi thisha wakho uthi othisha wakho hayi qhawela kithi mfowethu sinje mfowethu indlela enhle mhlawumbe mfowethu ikubi nje mfowethu ongakulindela nje singakulindela mfowethu kusuka manje ngayi imoto mfowethu iziphi izinto ozozenza mina izinto zami ngizenzele ebumnyameni angiyimemezeli ngiveza lokho abantu abakwaziyo vele nomuntu lofika ngoba ngiphuzele ebumnyameni awuqhawelami hayi siyabonga kakhulu nkabi yami ngiyabonga Mbeje mama sokuthola le ngaphandle ngiyabonga abantu besengaphila mfowethu hayi ibhova siyabonga mfowethu bhova likajika mfowethu siyabonga bhova likajika ngicela ke angikwazi ukuthi uzokwenza njani ukushintshela i-ownership imoto isabiza mina le number plate kuleya moto ayifakiwe ngithi number plate ifakiwe cela uyicheck eyami le number plate ngomthetho kufanele ngiyikhiphe le number plate ngicela ungibuyisele wona ayikho ikhona emotweni alright khona emotweni i-number plate khona into yami kufanele ngiyikhiphe ebhuthini ngakhumbula ikhona i-number plate uzokunikeza icopy ye-ID if uzokwazi ukushintshela noma ufuna ngenze i-affidavit uzongitshela uma ufuna ukushintsha i-ownership la eMaritzburg singahlangana ngoMonday uzoshintsha i-ownership imoto ibiza igama lakho angithi ngoba siyaxhumana ngocingo sokuhlela but sengenzela ukuthi ubone ukuthi ngiready ukunikeza zonke into zakho ungathi uma Mthembu uye wayilanda scam uyathiwa scam akusona eqhawe scam senu lezi awubekhe scam sakhe Mbeje
Yeah. Siyambongela uMbeje ngale scam. Wathi Nzoso. Nami, yeah. Istezi le wase noma scam. Hawu ngeke so siyabonakala nje. Awushuthi nje istezi sakamakhelwane.